Alelani-ke nganza kwethu. Ayangikhalela amaNazaretha. Ayangikhalela amaKristu. Bayangikhalela ofakazi bakaJehova. Ayangikhalela amaRoma. Bathi Shandu kwanele. Sizwile. Siyazi ukuthi lezinto lezi ozikhulumayo ziyiqiniso. Uzuthi omunye uyamsola umuntu owafundisa mina iBhayibheli. Kuthi Nazaretha uthi hey umuntu owafundisa lo baba lo iBhayibheli wasilaya. Manje ngabona into ezikhunywa la kuma comment. Babodwa abangithukayo, babodwa abangincomayo ukuthi indaba ezitha woza nazo veza amaqiniso ngoba isizwe sakithi sidukile. Isizwe simnyama sidukile. Bafowethu, angeke ngikhona ukuyiyeka lento ngoba ngizokunikeza amavesi weQuran, ngikunikeze amavesi weBhayibheli ukuthi kungani ngenza lento. Uthi uJesu hambani nenze izizwe zonke abafundi. Kusho uYeshua, hambani nenze izizwe zonke abafundi, ukubaluleka kolwazi. Aphinde futhi umdali kuli Bhayibheli athi abantu bami bayahlupheka ngenxa yokungabi nolwazi. Bafowethu, inkinga le. I-first verse yeQuran mayifika emhlabeni Allah uthi iqra, funda. Yiba nolwazi, thola ulwazi, funda. Khona uzoba nesikhali sakho ozoyimela ngaso. Bafowethu, ungaba nayo yonke inhlobo yemali emhlabeni mawungenalwazi ufana nensimbi encencethayo, you are useless. You are like an empty tin. Elibanga umsindo for nothing mawunganalo ulwazi. Manje bobaba nina enithi angime ukuveza amaqiniso ukutshela abantu amaqiniso, angeke ngikhona ukuma ngoba angizenzi. Umdali wami mina kuyiQuran engcwele le engiyithembayo ukuthi lesi sambulo seqiniso soqobo uthi Bismillahirrahmanirrahim, egameni lika Allah onomusa onesehawu, fa inna ma alayka albalagh, okwakho ukuthi ubathumelele umlayezo, ubatshele iqiniso, wa alayna alhisab, yimina engizobabuza ukuthi wena mawubatshela umlayezo benzeni ngaloko, yimina engizobehlulela. Yizwa nje ukuthi uyibeka kamnandi kanjani. Nosolwazi injulabuchopho unjingalwazi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam uthi balighu anni walau aya, fundisana abantu noma yini enizwe ngami, even if kuyivesi elilodwa, even if kuwuphawu olodwa, fundisana abantu ngami ngoba loyo muntu loyo ozozwa ngami mina ngisithunywa sika Allah sokugcina angalandeli iqiniso leli wena omtshela lona, angalandeli iqiniso leli omtshela lona ngami nangalenkolo le yeqiniso, lowo muntu lo uyesihogweni bafowethu, uyibeke straight akazange ayifihlele. Anyone ozwayo ngoMuhammad ukuthula kube naye, ukuthi wafika emhlabeni njengezinye ithunywa zika Allah, wakhuluma ngobunye buka Allah, akangalandela. Ningangizwa kabi, angithi yibani ama-Muslims, ngintshela into eyashiwo uMuhammad ukuthula kube naye. Anybody ozwile ngenkolo yeqiniso elethwe uMuhammad emhlabeni ezoyivuselela, hayi ukuthi biqala ngaye, angalandeli, lowo muntu loyo uyesihogweni. Akusho mina, kusho uMuhammad ukuthula kube naye. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.